meditating upon these sayings of Jesus. John chapter number 15, verse number 16. John 15, verse 16. Lelamithi aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina. Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini niyakuyincela kuBaba egameni lami aninike lona. Oh, amen. Let me read again the last lines. Le athi nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuba noma yini enyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Oh, amen. Father, bless the reading of your word. Ibhayibheli lakho liphilile kuwe, linamandla egameni likaJesu Kristu elinamandla wonke. Senzele Nkosi umusa ngalo nalintambama egameni likaJesu Kristu elinamandla wonke. Baba uthongcwele liwuphila, liwukhanya. Baba uthola amandla isibani futhi in our lives. Thatha Nkosi indawo yakho namhlanje. Bless the reading of your word in Jesus' mighty name. Amen. Bangcwele kafishane ngalamazwi. I was busy reading these days in Matthew John uJesu busy esebenza amaJuda umvukela from our chapters akemumva emvukela emwisa up until ize ngifika la asithi aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile. Amen. Uma uthi uFunda John, I've noticed that were very interesting. One of them, he discovered ukuthi kungathi ukuhujwa kaJesu efulawa kwakungekho kangako up until chapter 8 walencwadi. Ukuqala from chapter number 8 uzokhumbula ukuthi abaJuda uthi uJesu esethempelini bavele baletha owesifazane oqotshelwe imphinga. Amen. And iBhayibheli masebese ukuthi ngesikhathi bemletha bamletha efuna uJesu ukuthi ngoba bathola isici kuyena yini abangayithola against the law of Moses. Angazi amanamzini wami. Then lithi iBhayibheli uma beletha lo mama bamletha bafika bathi uJesu ngokomthetho kaMose onjena afanele simakhe namatshe. Amen. Sebethi pho wena uthi uJesu kuthiwa nje wavula ngoba waphala phansi wavuka wathi uma khona ngenasola aqale emhlaba kuthiwa waboka kabili ngoba for the second time phansi uma vuka for the second time uvuka bonke abasekho. Amen. iBhayibheli liveza ukuthi umevuka uJesu uvuka sekhona lo mama kuphela phambi kwakhe. Sikhona abazalwane. Mhlawumbe again angingadluli kalula lapho ukuthi isimo lo mama yekuthi very critical. Cabanga abantu bephethela amatshe kuyithethe usuku lapho lokufa. But lesi simo sonke mama simshiya noJesu yena yedwa. Ivese liqhamise lithi wathi bayivuka uJesu wababona umuntu ubona lo mama phela noJesu. Amen. Umuthi abuka ungabona lo mama akalandwanga ngemvuselelo, kodwa uyithola senoJesu phela ngesimo esasimilevel okulawa. Ufuna lapha ungazi ukuthi nesimo uJesu angeke nokhulule ivimbi. Because uma zidlula izimo zishiya wena noNkulunkulu nibabili. Because before lesi simo behamba nalelo qoqaba lifuna umakha ngamatshe, but uma sibefika kukaJesu ipresence kaJesu khona kukaJesu kwahlunga laba bantu la.
wahlunga amachaphetho, wahlunga laba abantwana befuna ukumbulala, wayithola senoJesu kuphela. Oh amen. Then uma lo mama wagcina esinda, ubesinda lo mama wasinda ematsheni, hayi ngoba beconvinced usifane ngafi lo mama. Nakhona abamyeka ngoba uJesu wathi ongenasona akaqale umshaye. So bafike ukuthi ngakuba sinase isono babe seyiqedela le isiflokiyenzi. Awu amen. Wasinda lo mama, ubesinda from that time. uJesu wavela njengomuntu ophamele nomthetho kaMose. Ifisa siba from that time kwaqalwa kwahlangana bathiwa kufanefe, because it's from chapter 8 to chapter 15 they are almost 3 times the top just was about mama vele phuluke eBhayibheli sayivele nyamalala phambi kwabo lokhu bethi bafuna ukubulala sikhona bazalwane, because bebona ephamele nezinto abakholelwa kuzo sikhona abagcwele. Then uma ufuna ke lencwadi le engifunde kuyo, incwadi esibhalwe uJohn, one of the favorite writer, because uJohn into akushe ngayo eyokuthi akaze benegap yongabi noJesu. Indoda elandela uJesu up until isiphambano akaze engabi uJesu ekhona. Sikhona abazalwane. Kuthiwa futhi the only man eyalandela uJesu yaze fika isiphambano. Kunamavesi amanye bazalwane in my introduction before ngekule ngizokhuluma ngayo. Okumele wazi abalekile abakulojo uJohane. Obufika chapter 20 go verse number 8. Kunamavesi very important that you need to know as a child of God. Go 20 verse 10 umuzwa ethi kunento nalena seyiningi ibonakala uJesu azenzile kodwa engabhaliwe lencwadini. Uvesa uJohane lo ukuthi kunezinto eziningi uthi ngamagama lokho kubhaliwe ijase sabake noma ingxenye, kodwa kukhona okunye uJesu akwenzile kwangabhalwa. Sikholwa abazalwane. Lamazwi athi ngabe magama basa uNkulunkulu wethu, my God, mkhulu ukudlula esifunda phansi. Ngizama ukuyiphila lokho esifunda phansi ingxenye yokusebenza kwakhe, ingxenye yamandla akhe, but he's capable to do more than in the phansi. Amen. So umufunda lencwadi ke John 20 of verse 10 umuzwa kunezinye ibonakaliso ezingabhalwanga kodwa uJesu asenzile akazona nabazalwane. But uyabuye ngo21 kunenye futhi verse very important that show kuyo lencwadi masebelivala go chapter 2 verse 25 umuzwa ethi uphinde efakazele ka chapter 20 ethi kunezinto ezingabhaliwe mayise ube zake zabhalwa bingeke indawo yokubeka yonke uJesu ayenzile. Lo bhali bazalwane is like uwazi ubukhulu bonke bukaJesu. Akadona nabazalwane uwazi ubukhulu bonke bukaJesu namandla kaJesu. Sikhona abazalwane. So then yonke into yenzeka from chapter number 8 uJesu bembona esilisa owesifazane okade badwe oqothweni bembona esila amaJuda ebona sengathi siyaphela Jesu yasiqeda. Sikhona abazalwane. Then kwakhithi kwenzeka zonke lezo zinto. We have read chapter 15. Chapter 14 udume ngokuthi uJesu uyavalelisa. Ichapter uJesu evalelisa le before but uma nje evalelisa umuzwa esivese very important chapter 14 ethi uma ngeke ngithanda ungithanda wena konenze ngicela imiyalo yakho. Sikhona abazalwane. But if you love me, then you will keep my word or my command. Sikhona abazalwane. Chapter 15 now like is record. Ngifunda lapho 16. Chapter 15 sizokhumbula usuqala ngomvini. Bazalwane ngishoba verse 8. Chapter 15 uzokhumbula njengoba siya 16. Ethangini engikhethile, imini engikhethile, eshawulela kayishoyo. Uma qala chapter 15 uqala ngomvini ngomvini njalo yona wona. Kusaphi lokho ezoyintroduce kanje 15 asikhumbule ukuthi iBhayibheli uma libhalwa
bazalwane alingayekho kuma-chapter nama-chapter kube abahleli beBhayibheli uma sebesithayiphela kodwa kuyenzeka ukuthi ufike chapter 3 kanti chapter 3 uzophela chapter 5 bazana kahle nami bazalwane uma ufike chapter 1 uthi uzoyilahla yonke into uyokhumbula ukuthi chapter 14 uthanda ngithanda kodwa nomyalo wami kuba sengathi uma ishonele abafundi banombuzo sogcina kanjani umyalo wakho yingakho umbuzo chapter 15 esengelese hayi mina ngumvilo yona okwemhlala kimi it's like u15 usipha the whole part yokuthi siyenza kanjani uverse 14 njengoba u14 ethi uma simthanda sogcina imiyalo yakhe u15 uthoma sezothi hayi lokwenza kalula hlalani kimi usethi nami kimi sikhona abazalwane nakusenzeza ukuthi ngamagama kunezinto engeke size sizenze uma singahlezi kuye but mase kubakhona uma Jesus mase kubakhona verse number 12 verse 16 engufundile umuzwa ko12 kunento enkulu eyibhoma isho abafundi bakhe uthi nina ngisazolinde ukusaba uthi ngoba into uyazinto encane isebenzile uthi nina seningabangani ngabahlobo kimi uthi into yini esiphothi usukeni ekwenziwe nje sifike ku level ukuthi singabahlobo bakhe uthi ngingakukhe ngwasenga njena ngakho ngamanye amagama uJesu verse ukuthi ulwazi liyakwazi ukucisha amanye level embusweni but the more wazi ngaye is the more sondela lenta yiyo angazi nabantu bakabazalwane umuzwa laphezulu addressa into very serious kubo ethi nina aseyibo nje abahlobo kodwa seningabahlobo kimi mase futhi abatshela ukuthi into engipromothile yikuthi konke ngikwazi sengimtshele khona sikhona abazalwane futhi amagama the more sigcwala ulwazi lwakhe is the more siba abahlobo bakhe sikhona abazalwane the more sigcwala ulwazi lakhe is the more siba abafriends kuye nikhona abazalwane but size sifike kuleli verse esifundile unisho phakathi nendawo bayonke engikhulumayo esebelethi kubo angikhethanga njalo mina usho maJuda amelene naye omvukelayo uthi hayi angizanga la ngoba ningikhethile mina ungikhethile sikhona abazalwane lapho sesiverse ukuthi leyo yensindiso hayi ngoba sikuyo ngoba sikhethile kodwa thina sabe sibona okay ngakho le verse ukuthi thina simkhethanga kodwa sikuyo ngoba sirespondile ulo sikhombi thina saresponda sathi yebo sikhona abazalwane omunye ngikamthanda ngimkhethanga yimi ngimkhethile ukukhetha ukwazi ukukhetha unothatha yonke into leli gama lokuthi usikhethile chathi ngelesindiswa bonke abantu emhlabeni kunabantu angeke bephenduke because akakwazi ufake igama lokuthi usikhethile kanti uzothatha bonke abanye abantu uma benikhona bebothi ngeke sithi siyabonga Jesu ngensindiso thank you Jesus for salvation because insindiso akikusikhethile kodwa uye eluisana sakhe ngophakathi wasilula wasitomula yiso leso sandla sikwazi ukushintsha inhliziyo zethu sakwazi ukusponda kuye nokuhamba kwayo kunabantu abazulwazi kulingana nathi kodwa bengaphenduki it's not about ukuzivangeli it's about ukuthi uyitholile inhlanhla yokukhetha ngesikhathi kukhona abakhethwayo sikhona abazalwane then usathi angikhethanga mina kodwa mina engikhethile sizofika ngiyakhona abazalwane kunento engizoyisho namhlanje ngoyisho nje bo-9 basenthandaza uthi angikhethanga yimi engikhethile uthi ukuba seyayisho sikhethele uthi ngikhethele ukuba niphume nithenge ithela akesithi ithela uthi noma amagama angikhethelanga ukube nje kuthiwa hayi abakaJesu laba kodwa ngikhethele ukuthi ningiphumisele ithela ofuna ukubona mina akangibone ngikhuma
izinto ezikimi mina Jesu zibonakala ivela kimi awungaphela khona into engisakulo basalwane esiza wena kodwa manje uma ngithi izithelo zivelela yena ungathi senzela umbuso umbuso esathi uthi izithelo zihlale angazi wayefaka igama ukuthi zihlale izinto kuyamaza abantu abathelayo beqhamuke bethele beqhamuke bethele beqhamuke uthi kodwa ngingathelani izithelo zihlale nanti nazoyisho ukuthandaza kuye ethi umoya wami uthi ukuba noma yini nicele egameni likaBaba aninike yona it's like uma sethi baba ngicela ukuthi ivoice yethu ayinamandla yokushintsha uNkulunkulu masithandaza kodwa ivoice idinga ukubhekwaphazithe oh my God idinga ivoice yethu masithi uNkulunkulu bemfisa ukuthi uNkulunkulu ume uzame ngokuthi ivoice yethu ayikho odebule powerful ukuthi ashintshe ingqondo kaNkulunkulu kodwa Jesu uthi thelani kuqala izithelo niyithele zihlale futhi nezoyithele ukuze noma yini enoyibeke egameni lami aninike khona ngamagama uJesu usebenzisa amandla of prayer together with food ukuthi iprayer ayinamandla because of umemeza womuntu ayikho ivoice lento iprayer ayinamandla ngokuthi mhlawumbe umuntu uthandazela uphulile kodwa kunento ekwazi ukufaka iphepha iprayer ekwazi ukufaka iphepha ifaka imasela entweni ngicela ibe neweight igama layo zithelo can we say again izithelo you know ukufunda le verse it's like usathana ke ayihlaseli imthandazo kodwa ihlaseli izithelo ngoba ube sengathi uyazi ukuthi uma izithelo zingekho kuzokwena kuneverse engicela ukufundela lona kuneverse engicela ukufundela lona la ngithi uJakobe 5 I will show you something ngithi uJakobe 5 oh my God ngithi uJakobe 5 ngithi uJakobe 5 from verse 14 to 14 ngithi uJakobe 5 oh shalom kukhona ogulayo phakathi kwenu angikho lapho uthi khona lokho phakathi kwenu akabibiza abelungu ebandla angithi emkhuleke okay that is chapter number 5 oh Jesus hallelujah you are reading verse number 14 chapter 5 verse number 16 ecela ucheck uthi uma sisumthandazo lapha uthi Jesu thelani izithelo ukuze noma yini bese niyicela ubaba vele ninike yona sho umthandazo wodwa awunamali amen awufuni verse 16 ngakho vumani izono omunye komunye lento uzomangala uthi le chapter addressing prayer kodwa liyi prayer liqala izonweni lithi vumani izono komunye kodwa libheke kwi prayer ile chapter verse namanje 17 elithi eyewe umuntu nje ngathi wathandaza wafana imfundo ngaliqala umthandazo liqala lize lithi ethi vumani izono komunye bese lizothini nikhulekelane ukuba liphumukiswe nikhulekelane khona zoyisho lapha statement yakhe closing statement mase umkhuleko oqinileyo chithi khona week because akwazi ukuthi umkhuleko oqinileyo ingekho week oh Jesus Christ akwazi umkhuleko oqinile kade ukho week sekuchaza kuphela oqinile uthi unjani oqinileyo yebo olungileyo unamandla kakhulu umkhuleko oqinile olungileyo oh sho magama ufika umkhuleko uphume mase suka inkambo yomuntu ibheke umkhuleko shuthi imasela zokuthandaza asikho umthandazo kunomthandazo owuzo umuntu omthandazo singeke ngoba uthandaza njengalomuntu ngoba usuyinjani amagama mase mbiza ngamagama mbiza ngawo kanti
zihlale iy'thelo ukuze kucele noma yini ibenzeke. uJesu bezama ukuveza ukuthi le nto ayinamandla ekumemezeni, le nto ayinamandla emagameni athile singawasho, le nto ayinamandla uma ngayintaba enje mhlawumbe akumelene nentaba, uma ngayintaba enje hhayi ngobuya kanti sadamuzwa omunye sikhona ndesentabeni banga 40 days ngoba lo munye ufuthi wabuya kuwesi yini ekhaya uwesi sexoshwe ngishe so it's not about prayer. God is about fruit together with prayer. My message today is the key yokucela noma yini uyenzeke iba ney'thelo futhi sihlale yabona ukuthi sihlale shuthi ungafuna uthele namhlanje kodwa ubona ngathi ayisebenzeli iy'thelo zakho ziyeke ihlale izithi ingqondo hayi ngeke noNkulunkulu akaboni sengiphilele kangaka kanti uyabona ziyeke ihlale yena uyabona uyakhawunte uyasazi iy'khathi uthi ziyeke zihlale ukuba noma yini niyakuyicela kubaba egameni lami alinike khona. Oh, amen. Okay, let me summarize as I'm about to pray. Akuningi nenimkhethile indlela esingene ngayo sangena ngani uye sikhethe shuthi first year wasenthendisweni mhla singena ngoba umuntu osikhethile singena hayi ngoba ithina besihlakaniphile futhi singena hayi ngoba umshumayelo inamandla isimodela umshumayelo but is about wayesikhethe mase kuzothi uthi nganibeka ukuba niphume shuthi uyakhethwa bese uyaphuma awuhlali ithanda nakhethwa chosen you are chosen wherever you are. God, you are not chosen to remain where you are. You are chosen to come out from where you were. Lithi wasikhetha ukuba siphume deadly sithele iy'thelo usesiney'thelo zihlale ukuba noma yini engiyakuyicela egameni ubaba ngegama lami aninike yona. Oh Jesus Lord, do you see church ukuthi usekugcineni lento yokucela okuyonto esiza thina kodwa mayiqala lelo hamba uba ngathi wenzela inkosi kanti awenzeli inkosi. It's not about God. Uma saqala ethi ngimkhethile phumani ngathi wenzela hayi ngivumela inkosi ukuze ivangeli ingaphoxeki. But the more you read the word, it's about ivangeli la, it's about you on your day of prayer. Usufuna into ukuze ingadinayo. Basala amene avela phapha. Lento mele sithi yaphoxa lena iphoxeki. Bayiphoxa ngaphela bona ngesamini. Sasizwa lapha. You need to from the level ivangeli alenzeni inkosi. This is my life. This is my life. Impilo yami. Impilo yami ngizenze okay kanka ngilungisa iCV yami yokomo. Hallelujah. Yeah, this is the right one. Konke kwenza ngilungisa iprofile iCV. Yokuthi uma ngivela before heavens kucaca kuvela bani because babathi izulu leyihosha iCV. Yokuthi konje ubani lo uvelaphi konje lo iCV cards. Oh amen. Amen. Yo, I wish I can say that. Yokuthi wesikhatha sami ngoba lento isebenza fast. Ivangeli yona quick. But isikhathi siba side. Yila khona usagcina iCV. Usatheka ibeke. Uthi usonta Nkosi awubona lento okwenzile. Kanti qhubeka ube. Kodwa masuthi baba becela ukuthi ngegama likaJesu uthi ubaba uyokunika konke.
yokuthi sakhethwa sakhishwa ukuthi asithele but asitheleli nje izulu senzela thina on our day of prayer, on our day of trouble, on our day lapho ngisiza khona sithi Nkosi Lord I need ezinye izinto imayixoxa zishupha ngoba my God angenza imoto manje nje mina sinama-light izihamba ngama-light sinama-light kodwa azowasebenzise mina kodwa it's only the food engavele waqaqa ukuthi vele ndayibalulekile ngoba ayadingeka ebusuku nathi nofufala yona asedingeka ebusuku kodwa angeke kwalungise ebusuku kwalungisa lesikhathi angadingeki ngawo alikho kulomthandana lawo there are things embusweni umusa afele ngoqweqoqe ukwenza singakusebenziseni kanti sesembili qhubeka iqoqe uthothe mini ubhizi ukuthenga amakhofu lokho singitambo emini la kanje omunye ngathi wenzani la kashisa kanje uyazi ukuthi ngo-10 ebusuku ngoyidinga lento ukuthi inemveleni yokusebenza ngesikhathi engakhandeki ngaso ikhandwa ngesikhathi engadingeki ngaso njengalento ey'thelo ukuyithela ubonzazi njengamanje I wish I can give up le dynasty Steve kanti ukufuna okudinga ukuthi uyisive yakho iphofu yakho uhoshe isigamele sodwa vele sikusebenzele namhlanje kumnyama okungeke usikhande useze ngaleso sikhathi sasebenza so namhlanje befuna ukuthola ukasiphumele sithele iy'thelo ukuze noma yini useyicela egameni lakhe asenze mhlawumbe can say furthermore mina ngibabonile abantu beyeka inkolo beyeka ithembiso bethi hayi igama lisebenzi kanti igama liyasebenza kodwa uthi thelani iy'thelo zihlale iy'thelo ukuze nicele egameni lami le gama lilodwa nje angeke nenzayibanga uma loyo obizayo kungekho iy'thelo. We need to bear some fruit. Oh, amen. No, let us pray. Asithandaze khona lapha ukuthi iy'thelo zisiza sikhulise umthandazo utheni lento sifundise umthandazo wolungileyo onamandla engathi ungaqala ufuna leya verse ukuthi umthandazo wolungileyo unamandla kakhulu ukuthi kakisho ukuthi khona umthandazo let me show you this. We know because of He's an omnipresent God. Ukhona indawo ukuthi okhona indawo wemvelo. Kodwa we know ukuthi uhlezi ezulwini. Akasize uma ehlezi ezulwini thina sithandana sisemhlabeni. There is a space between izulu nomhlaba igama laso umkhathi. It's a place where usathane dominator khona usakhona. Asibambanena ngandanyama asibambanena nemoya khona. Powers. Uyabona ukuthi whenever ngithi babekame kaJesu ucela ukufanele lonke ngisho indlela emkhathini. Usifike ezulwini. Zoliphi ufuna ukufeza ukuthi why yethu umkhuleko wolungu unamandla adingela kanjani kabani why ufaka iyikhwephe emthandazweni iyikhwepha zenzani should there is a battle ekhona phakathi kothandazayo noThixo ofaneleswe khona iy'mpi in between ayikwazi iBhayibheli lithi umkhuleko onamandla olungileyo. We remember if we Daniel thiwa wayethandaza ekhuleka fastile for 7 days thiwa uNkulunkulu wathiwa wena waphendula ngosuku lokuqala
ukuthi emkhathini ibuli lakho bathi impendulo zakho. Ufuna ucheck-ke le yey'thelo. Amen. Iy'thelo kuba ukuthethelela, uthanda, ubekezela zonke iy'thelo uThixo asipha zona. Mhlawumbe kwenzeke kube khona into enezisibonelo ngayo ithi mhlawumbe ukunabuzana ungathetheleli. Ngenza isibonelo esisodwa. Angikwazi ungathetheleli kanti akukhandwa wami emkhathini. Wena ubona ungena esonweni nje uyingenela la ungenanga wena umphumela wemeeting yasemkhathini. Umuntu mayengena esonweni uqale imeeting ngesikhathi engenile umkhathi uthi sawina. It's like yaphumelela imeeting esiyenzile. Ufike bengifake emzondweni mhlawumbe iviki lonke ngesibonelo ngifike ngesonto ngithi babe egameni likaJesu ngathandaza leli ngithandaza kufanele uyodlula lapho engahlonishwa khona lapho emkhathini noma yini esegameni lami ngastopwa ivideo ngoba vele into ephila khona. So leyo thelithelo leyo kulunga yenza ukuthi umkhathi ungabi nasekuwe nasey'ntweni zakho. That's why i-current ifaka amandla ngokuthandaza. Ifake ekutheni umkhathi uma kudlula umthandazo wakho iyabonwa imithandazo engakhahlelwe ivinju. Kodwa kube khona umthandazo ophelezelwa ziy'thelo ukuthi lona akadli la uma engadli la sinamandla phezu kwakhe. Bazalwane ngisho ukuthi ngoba manje nizolozweni benisho. But leyo bona is very deep. Ngoba umuntu akabona nje izinto ey'solo engabe noma yini engabe yenza ekawuthi uvele ngacabanga nje ngacabanga wena kanti angicabanganga. Kuplaniwe mhlawumbe ngizosenza namhlanje kanti 2 years ngiplanela lesi solo. Mhla ngingena is a celebration emkhathini ukuthi finally sambamba. And abajabulela ukungibamba nje kuphela bajabulela ukuthi-ke noma yini esuka emhlabeni egameni lakhe nesuka phezulu ngoba kuyenzeka omunye ethandaza esengcwele kanye uzosuka mase kufanele kwehla impendulo ngoba kudingeka ikharetha ilekelele imkhuleko ize futhi ilinde ney'mpendulo ngoba kuDaniel wavinjwa impendulo umthandazo wayekho. Thelani ukuze noma yini enayicela kuBaba enenzele. Singaba beyawuza isikhathi egameni likaJesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. I need you, oh I need you. Every hour I need you. Oh bless me now my Savior. Bless me now, oh, bless me now, my Savior. I come to you. Bless me now, oh, bless me now, my Savior. I guess I should have put this down. Come, bless me now. Oh, bless me now. I come to you. Can we pray, Father, in the name of Jesus, we thank you for your word. We thank you for this time, that precious time, oh God. Now we're going to have a
Thank you, Holy Spirit. Siyabonga